I will not take too long. Amen. Though indaba engiyiphethe is very much important and it's too long. Amen. Hallelujah. It's very much important and it's too long. Egameni likaJesu. Amen. Imqoka ibalulekile. Amen. Uyabona uNkulunkulu uye okhethela abantu nomisele abantu ukuthi bahlale kude. Uye omisele abantu basale kude. Amen. Hallelujah. Nendawo okhethele kuyo ukuthi izwalelwa kuye, ukukhethele kuyo because uyabona ukuthi this place is good for you to shape you to become what he wants you to be. Amen. So in other words, ungasoli ukuthi ula ukhona ngalesikhathi ukhona ngaso. Because uNkulunkulu uye owazi abantu abazokuthatha bakuse kwi-destination yempilo yakho. Amen. uNkulunkulu yena owazi abantu abazothi uma bekhuluma nawe ukwazi ukuthi usizakale. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu akakubeka entweni, akakubeka endaweni by mistake. Kodwa usuke enenjongo nenhloso yokuthi ubekele. Amen. Kunabantu abakhula endaweni ezinzima, ama-situation anzima, but bangasoli uNkulunkulu yingoba wazi ukuthi basazodlula kuphi, bazophila endaweni ezinjani. Athi uNkulunkulu babeke kulesi sikhathi, kulesi simo, nakule ndawo ngoba ngiyabatraina, ngibatrainela isikhathi engisaziyo esizayo. Amen. Suke train uNkulunkulu. Sometimes ukhula nzima, ukhule hard, kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ngifuna ngimpheke ngale ndlela ngoba imililo sezohlangana nayo, nezinto ezohlangana nayo angeke kwazi usimela uma engadlulanga kulobu bumsimo. Amen. Hallelujah. Amen. So uNkulunkulu okhethela abantu ukuthi babe kuphi. So ngisifuna ukuthi la ukhona you are not there by mistake. La ukhona bamba and bambisisise because God has He chose that place for you. Amen. Hallelujah. Awusikhethe khona umuntu okhetha mina ngifuna ukuzalwa kwaZulu. Ukhethe ukuthi mina ngifuna ukuzalwa kwaBani? Kodwa uNkulunkulu wakhethe ukuthi angizalwe kwaZulu. Futhi wakhethe ukuthi angizalwe ubani nobani. Ngoba wayazi ukuthi laba bantu bazoba able ukungikhulisa ngibe ilento ezoba idemand empilweni yami sebengasekho bona. Bangikhulise nendawo engikhulele kuyo kube indawo mhlawumbe ezongihlukumeza kuze mangiqhubeka endleleni kube khona izinto ezihlukumezayo kodwa kungakuzwela ukuhlukumezeka kwakhona ngoba ngikwazi from ebudeni. Amen. Hallelujah. Amen. So ambisisa lapho ukhona, ambisisa lokho njani onakho. Amen. Angithi ngikhuluma nge-training. The majority yenu, abaningi benu are still young. Basebancane. Amen. Amen. Njengoba sebancane nje uNkulunkulu unikeza amathuba ukuthi la ingene khona lingoba khona ukuthila ufuna ukuthi ufunde. Ufundele isikhathi esizayo. Amen. Hallelujah. If urobha isikhathi samanje, urobha izinto ezithola manje. Amen bazalwane. Urobha izinto ezithola manje. Lisoba nzima. Khona isikhathi esizoba nzima kuwe phambili. Ucabanga ukureverse uye emuva. Ayisekho lento soyithola into ngaleso sikhathi kufanele uyithathe naso. Amen. Hallelujah. Malibonga igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngokwami ngangifuna kuba umuntu ofunde kakhulu. Amen. Noma mama ayibona mina wayibona umuntu ofuna ufanele afunde. Amen. Malibonga igama likaJesu. Hallelujah. But ke akuzange kwenzeke ukuthi ngize ngiyofika ngiyothola mo doctorate evarsity kona ngide ilokho njalo sevarsity zikhona sevarsity I do have ndazo. Amen. Inazo but sengisho ukufunda nje into yabona ukufunda nje but alumkhakha wami nawo ngafunda kakhulu bazalwane ngafika kwi degree level. Amen. Hallelujah.
But ngifuna ukuthi ibingelani yakhona ngifuna ukuthi kukhona izinto oyithole ebucwaneni ebuncane esingama foundational tools. Izinto ezingama foundation empilo esingazinani ezikwakhayo lezo wazalwa. Noma esibekele ifoundation ukuthi uma uphila umuntu ostable. Uma umuntu ostable owakhelwe ifoundation. Amen. Khona abantu abangazi ukuthi imfundo from grade R, amen, to grade 12, it's enough leyo mfundo for you ukuthi ukwazi ukubamba impilo yonke. Ibalance yonke impilo yakho ibalance. Yini abantu bengakwazi lokho? It's because abantu babefunda bafunda just ukuthi bathole iphepha elikwazi ukubafaka kuphi emsebenzini. Amen. Wabefunda abafundi ukuthi bathole this knowledge ukuze this knowledge bakwazi ukuphila ngayo. Kodwa bafundela ukuthi bathole iphepha elizobatholela umsebenzi mhlawumbe bafakele imali. So ngoba banjalo they don't apply ulwazi abalithola from amaklasi amancane kuze kufika ku grade 12. Amen. Hallelujah. Lokho abelungu babesinikeza imfundo bazalwane bethi bazama ukusigqilaza. Babesinikeza imfundo yokuthi sigqila sibe izigqila zabo. Kama lekho simaloko. But iBhayibheli lithi konke uNkulunkulu kusebenzelana kube okuhle kwabamthandayo. The very same education eyilethela ukuthi sigqilaze. But uma uyithatha ngokuqoka, uyithatha ngokuyithatha sizizana ngendlela right, iyakwazi ukubalansisa. Amen. Iyakwazi ukubalansisa ngoba abelungu babesidala ukuthi sibe izigqila sibe yisebenzi zabo. That's why wonke umuntu ofundayo la ayikho into ecabangayo, akacabangi to be something, cabanga ukuba wisigqila somunye umuntu, cabanga ngefamily, cabanga ukuya kuphela osebenza. Impilo yakhe yonke umuntu uyidedicate lapho ukuthi mina ngizosebenza ngihole. Akekho cabanga ukuthi mina ngizosebenza ukustart ama-business, ngizoqala ukwenza izinto ezithize. Yini i-education esayinikezwa esenza ukuthi sicabange nje njalo sifundele ukuyoba izigqila, sifundele ukuyoserve abanye abantu. Amen. But ngithi mina yona lemfundo le esingayinalile but iyakwazi ukumshape umuntu, umuntu benza ukuthi awenze umuntu ukuthi akwazi ukwenza njani. Ngoba phela nawe sowufundile. Kufanele ubone ukuthi lo lwazi ngolitholile ngingaphuma ngalo la ngangena ngalo elifini. Angisho emsebenzini, ngisho elifini. Amen. When I started to apply izinto engangizifunda ko grade lapho kwasithina saza ama standard ko form safunda form 3 ko form 2 form 3 I started to apply lezo zinto empilweni. Bakhangana nama cases na apply ulwazi lakwa history laba diplomatic people ba apply lona ngiwini izinto zami. Amen. Because lelo lwazi lukhonela wena ukuthi lenze njani lukuhlakaniphise but ngoba sithatha kancane sithi liyosebenza mase seliyongifaka efamily. Amen. So ke kubonakala ngazuthi ke ukufunda kwethu akusisizi manibonke igama lika Jesu. Ezinye izinto uyakhuluma ungahlelanga. Amen. Hallelujah. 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 Abelungu basinikeza ifundwanyana nje esasidelelekile, basinikeze geography, basinikeze biology, basinikeze abazazi zamanje lesengibala. Basinikeze history, basinikeze agriculture, basinikeze mathematics, basinikeze economics, basinikeze accounting yonke leyo nto. Imfundo yakudala beyimnandi ngoba imfundo yakudala ukuthi moya esikolweni ufunde konke. Ufunde yonke imkhakha, ufunde physics, ufunde yonke into. Kuzo lezifundo noma ngabe ukuma physics, but uzoyithola isubject ene physics phakathi. Amen. Kusho ukuthi noma ungayifundanga physics wabhekana nayo ngqo, but uzokhula une background ye physics, une background ye agriculture, une background yayo yonke into. Kodwa ungayithathanga yona wameja ngayo. Amen. Hallelujah. Ngoba izifundo sometimes njenge-geography, i-geography kuyo phakathi mofunda i-geography. I-geography inazo zonke izifundo kuyo. In geography there is agriculture. In geography there is physics. In geography there is maths. In geography asikho isifundo esingekho. In geography there is English. In geography asikho le-subject engekho. Kune-accounting nayo yonke into. Amen. So uyafuna ukuthi lento iyambalansisa ubani?
umuntu uyambhalansisa nethwenthe lemfundo esingayinaki esithatha kancane awazi ukuthi ungaba ngayo ube stable ngaleyo mfundo ungagudluzeki ukwazi ukuphila kunoma ngabe yiluphi uhlobo lwesituation noma isiphi isimo ngoba awuyifundelanga ukuthi ufuna umsebenzi kodwa ifundela ukuthi I want to apply the knowledge now. Amen. Hallelujah. Kanjalo ke nasethi kaNkulunkulu izinto elahleka kanjalo. Amen. Because abantu besethi kaNkulunkulu kwesisikhathi ezumuntu ezokuthi nje ayifuna nje isibusiso esibhekane nokuthi. Amen. Kanti umuntu kaNkulunkulu mayakhiwa wakhiwelwa impilo yonke ukuthi impilo yakhe ibalance. Lezo bazalwane. Wakhiwelwa ukuthi impilo yakhe ibalance. Ibalance impilo yakhe abe stable. Amen. That's why ebandleni makushunyela umyalezo enkonzweni makushunyela umyalezo ufanele ubalance umyalezo ukwazi ukusiza umuntu kuyo yonke ingxenye yani yempilo. Message yakhe ibalance because uma uhamba kwezinye indawo uzothola umyalezo upowerful but akukho la ungawakhela khona ngoba awubalansile. Kodwa njengomuntu nje afike la kukhulunywa khona ngezinto ezinkulu eziphathekayo. Abo prosperity, abo banibani, abo blessing, abo banibani. But uthola ukuthi lezi zinto mayikhulunywa ngoba lizwi kaNkulunkulu ziyafika empilweni yakhe ayithole ngempela. But azimthathi too long ukuthi abe nazo. Kunaloko kade nazo esikhathini kuhamba kwesikhathi ziyamshiya ngoba zinikezwele kuye engena foundation. Engana foundational truth. Ungekho maqiniso. Akwazi ukumazi ukuthi lezi zinto zizokusebenzela kahle uma impilo yakhe ihleleke kanje. Amen. Yingakho umyalezo ufanele ubalance uthi ukukhulisa futhi ukubeka endaweni yokuthi uphephile ubeka endaweni yokuthi uNkulunkulu ngempela lezo bazalwane. Because isibusiso noma ungasithola imali noma ungayithola yonke into efuna noma ungayithola but uma ungekho in the right place yona or can kill you. Ngabula. There are people who died before time. Kunabantu abafa before time. Why this person after God? No, uthola izinto ezinkulu. Wathola izinto ezinkulu. Izinto ezinkulu kanti impilo yakhe, i-foundation yakhe ayikho strong enough ukuthi impact for a long time. Ayakhethile ngendlela enjani ephelele right. Noma indlela akhiwe ngayo wakhiwela nje ukuthi abe yinto enkulu kodwa entantayo engaphahlazeka noma yini. Amen. Sometimes in big churches. Kwenzeka kakhulu in big churches. Nakubantu abafika kuma big churches bafika abantu nje abanotho lezo bazalwane. Nabafika nje kanti bagijimisa utho. Mase bafikile lapho athathele baye kwephezulu kakhulu indawo. But uthola ukuthi ayikho foundation. Ayikho